sithi thatha Mashelela TV, thatha vele usubscribe uthi nje Mashelela TV uzobe usuphakathi inside. Ngihleli nengwevu, ngihleli nempunga endala, ngihleli nomuntu osemathambo mkantsha ngokwengqondo nanokuhlakanipha. Ngihleli nobaba lana enginayo namhlanje. Ngizocela nje eyithule ezisho igama mase ngihlala phezulu kwendaba ngimbuza umbuzo. Igama lami Nkosi yakhe Wilson Sibiya. Ngihlala eMbombolo la ngihlala khona. Yebo. Ngokomsebenzi ke hayi sengumuntu osa retire nje. Kodwa ngangenza umsebenzi ke okufundisa abantwana. Yeah, sengaqeda ke kodwa ukufundisa, sengithake ngiphumule ekhaya. Awusuka madoda. Awusuka. Ngoba sengishilo umuntu uyaphula ngishilo ngathi ngihleli nengcitha bukhopho uthisha losihleli naye. La baba nanku umcimbi omkhulukazi bathi Mother of All Maskandi Festival la sibona khona ke kuphuma abantu abahlukahlukene eindaweni ezahlukahlukene. KZN eGoli silibonile iGoli lehlile abantu abasuka ku-Eastern Cape bakhona. Nayo ke indaba ke lana ke nanku umculo kaMaskandi ukhula angazi ukulela zinga lela angisho ukuthi ngenza competition bekukhona obaba umfazi omnyama baningi nomfikiseni magubane ngokuningi babo. uMaskandi ngabe ubukulela izinga yini okulona manje ngoba nubona kakhulu ngathi ukunyuka kakhulu? Njengoba usho umsakazi umculo kaMaskandi umculo omdala nathi sisingakazalwa. Umculo wesintu lona ofundisa abantu ukuthi bavelaphi la bevela khona. Okunye kumnandi futhi ngalomculo ukuthi izingane kufanele maze ufunde lo mculo ngoba akuwona umculo manje ukuthi zicule nje sezikwazi ukuthi zithola imisebenzi zisebenze. Njengoba ngibuka nje lana ama-artist adlala nami ngiyafisa ngathi ngeyami ingane ingaba phakathi ikwazi ukuthi izimele ingane ingale ukuthi angisebenzi mina ingane izifele iwele ewungeni ipheme unga ikhona imisebenzi enjenganalena. Labantu abalapha namhlanje ama-artist ahlukene impela ngibona kumsebenzi obaluleke kakhulu futhi kumsebenzi omuhle ofundisa isintu ofundisa thina abantu abamnyama ukuthi umsebenzi wethu akuwona ukuthi siyosebenza umlungu kuphela kodwa kukhona ukuthi okunye sizenzele thina njengoba benza lapha abantu. Ngithensheni yakithi vukani nithathe bafowethu msana ukuhlala emgaqweni msana ukuhlala emakhaya ngoba nithi nifundile imisebenzi ayikho. Uhulumeni akanayo imisebenzi mayikhona mncane kakhulu kodwa imisebenzi ukuthi ifuna mayifundwe yithina sizenzele thina. Ngaze ngajabula namhlanje kumnandi. Ngiyabonga. Wabeka phumani niyofuna umsebenzi noma ungafunda kangakanani ziningi izinto ongazenza. Nali neBhayibheli lithi uNkulunkulu wadala wonke umuntu efumbethe something. So kwakukhulunywa ngetalent makukhulunywa ngaleyo nto maningi amakhono. Baba nayi Mother of All bathi Mother of All Maskandi Festival lana sikhona sabantu besilisa sizosupporta imbokodo sizosupporta abantu besifazane. Siyabona izinto ziyenzeka ngaphandle bayabulawa abantu besifazane. Mhlawumbe uthini kumuntu wesifazane ongafuni ukuvula amehlo noma oyiphethe budedengu? Mhlambe uthini ukuthi enze ukuze ubuwiki bakhe kubantu besilisa engenze njani ukuze ehlonipheke ngoba ngibona ngathi uthi intsha yamanje yabantu besifazane they don't respect themselves. Into engayisho kakhulu kubantu bakithi kakhulukazi besimame intsha kakhulukazi ayeke ukucwila otshwaleni ayeke ukuhamba noma kanjani igqoke noma kanjani ngoba lokho kwenza ukuthi bangakwazi ukuhlonipheka bese bethi bayahlukunyezwa abantu besilisa kanti yibo abahlukumeza abantu besilisa ngendlela abayiphatha ngayo. Ngithi intsha yakithi kakhulukazi nina amantombazane ziphatheni ngendlela oma wena babeyiphatha ngayo eqaleni. Yabo ngoba eshumbaba ethi siphatheni njengoma weni njengoba bengendlela babeyiphatha ngayo. That's why sithi Mother of All. Sikhuluma ngomuntu osifazane lana ke. Kanti ke mina ke igama lami ke uMC Nkomosa bathi uNhlanhla bathi uThole bathi Nhlune Mhlophe mina nawe.